Kubingelele ngiphinde ngomukele mbukeli kuSimanzonzo sekulethela zona ke indaba ezisahamba phambili ngaso lesi sikhathi njengoba wazi ukuthi ke uKhuzani ke umfoka kuPongose ke uyidedelile ngempela ke iCD yakhe noma ke ialbum yakhe ka2024 esihloko sithi ke angidlali nezingane. Abantu abaningi ke noma ke abahlazi ke abaningi bayihlazile ke ngendlela zabo ke ezahlukahlukene kwaze kwafika la ukuthenini khona ke kuzwakala ke enye yezingoma ke ezifana nengoma kaMthandeni ke lena ke ingoma kaMthandeni ke efana nekaKhuzani ngqo izinsimbi zakhona awuyizwele ke lengoma ke abayiqhathanise kanjani ke ekaMthandeni kanye naye ke ekaKhuzani ke esanda kuphuma mbukeli ake nguzwise ngaphambi kokuthi ngumushele ke isikhathi nansi ke le video ke awuyithokozele bese uya lapha na ke ezathi comment section sizwe uvo lakho ukuthi wena ngabe ke ubona ngabe ziyafana lezi ngoma noma ke nje umona ke wabantu ke abaqhathanisa lezi ngoma zikaKhuzani nayo ke lapha na ke ingoma kaMthandeni ke igcwamelisha siyabonga. Bayiqhathe kanjena ke lezi ingoma zombili ke kwathiwa uKhuzani ngempela ke wenzani ke ipeni ke alisavuki kuyena njengoba ke esethathe yona ke ingoma kaMthandeni ke igcoka ama Elisha mbukeli wena ngabe ke ukuzwe kanjani lokho engikade nguvudlalela khona njengamanje ke okuzingoma ke ezu2 ezahlukene kaKhuzani kanye nayo ke ekaMthandeni ke umfuka amanqele.